Hey, msisi baba, msebenzi baba. Wethungu lami. Lendoda le. Wendoda. Lo mfana lo ulala lenzilanga lingena emgcuzweni kanti. Hey. Sisi. So, right kanti awu. Hayi phela ndoda, awungisami nje ngamathiphe kusamabili nje la insizwa yami. Hey. Ufuna itiye. Phela ugogo la uyangithethisa ukuthi ufuna itiye ugogo. Letsizwa le idla kahle. Amathipho kusakho ke emakhaya. Hayi, windoda wena. Windoda wena. Awu, sogola. Sogola. Songo. Wetho, msisi baba, hey. Ayindoda. Wawukhakane. Wa down nje. Asamba bese emsebenzini baba, samba. Late baba, sinasikhathi. Manje makhelwane Osiphathini isikhathi. kanjani makhelwane kuyipayday namhlanje ngeke makhelwane ngifuna ngikathenga ipayday kuya namhlanje makhelwane. Hayi kombe esekhohliwe. Yabona ke manje. Kumele ngithimbe. Tiko lo sheba u2. Samba. Umuntu ngwazi nje wena, umuntu ongiqala nje wena indaba yakho. Ndoda samba. Makhelwane. Yezala. Khuleka wena gobela wami. Yabo nje nginemali manje yonke into izohamba kahle. Hayi makhelwane. Hayi thula wena. Hayi. Isuke ngidla ikhebishi, ikabishi uqobolwa. Hello, ngisacela ukuthi umsizi lo ngikhuluma naye. yebo sawubona sisi. Uyempela umsizi simpela. Nkosi yami. Ngiyakuzwa sisi, ngikuzwa kahle impela sisi. Yazi manje ngishudela ngemali yerent la. Anginankinga sisi, uma ngicongiphi inamba yakho ukuze ngikwazi ukwenza lo cash send ke sisi bandla. Ngiyabonga ngisenkingeni. Yebo, ngizokusenda nje imali ngilenze iphutha sisi, ngizokusendela nje manje imali yakho sisi. Ngiyabonga. Amen sisi, amen sisi. Bakithi. Ngani zabantu. Angimnike le mali yazi. Kuba nami ngiye ngaxakeka. Hayi angimnike, ngavuka usathana ngimnike. Ngimnike impela nje izongisiza lana ngenyanga. Lami ngixakile, nginika imali nje bandla ngimsiza. Sekuphelele. Ya, hayi. Madoda kabishi. Hayi. Ish makhosi. Ndoda ngeke. Jongo ngeke. Hayi, Nkabi. Yabo Nkabi, yabo into la. Ngihashukile wenkabi. Makhelwane. Kumele senzicebo Nkabi. Ndoda sothenga inyama ndoda. Ngifuna sidle inyama mina nawe siyinkabi. Ndoda kwesibono sisenza kanjani ndoda? Ukuthi nje ndoda inyama ndoda. Inkabi amajonga adla inyama. Kumele sidle inyama ndoda. Ngeke ahlanganisele inyama ndoda. Sidle inyama manje. Fast cruises. Kube zikhini. Yezama. Hey baba, hey. Wena yini uhlezi ucabanga wena mengikhuluma nawe? Wenza? Wena yini wena njalo noma ngikhuluma nawe wena uhlezi ujuza nje wena. Wena uyachuza nje wena. Yini kwenzakalani ndoda? Urathi ubaba rasekhaya kwenzakalani? Kwenzakalani kahle vele? Makhelwane kombe Ngithi mina hlanganisela inyama, sidle inyama. Hayi makhelwane, ngincese makhelwane ukutshela lento makhelwane. Makhelwane akuzalweni unkwami nje makholwane nje. Angikaze makhelwane ngize ngidle into ekuthiwa inyama. Ngihlaba ikabishi makhelwane, ngibe vegetarian nje makhelwane. Hayibo. Inyama
makhelwane nje angikaze makhelwane ngibone ngiswa ngidla inyama makhelwane nje ngiyi-vegetarian nje makhelwane lokuzalwa nje. Awukazi udla inyama? Lutho makhelwane angikaze ngize ngiloko njalo nje makhelwane. Ibambe lapho-ke nsizwa. Erelo ukuthi wena ngike ngikubona udla inyama. Hehe, mina nawe ngcono nginabafana bami iyobonana. Uzungakhohlwa amazakho nsizwane. Mase ngikubona udla inyama, soxabana. Awuvele ngizothenga abafana bami. Leke lawo mazwi akho. Ngake nje ngakubona udla inyama mina nawe. Sizobonana-ke nsizwa, ngisawuthenga inyama. Inyama, ngidla inyama phela mina. Hello? Msisi mfana wami. Yebo siyaphila baba besabela baba omncane azi hawu bengingakusi wena baba omncane ninjani lapha ekhaya baba omncane. Impilo ikhona kahle njani? Hayi yanti sikhona baba omncane sikezwa nina nje baba. Sikhona msisi. Yebo baba. Angizwanga baba omncane. Imali la mfana wami usizi lapha nasafo. Baba omncane yazi ngathi baba omncane nje awuzwakali kahle baba omncane ngathi uyakhasa baba omncane. Imali Bani inkosi yokuphumula sikuthola nini baba? Man. Madoda. Ibo. Safa inkosi. Sabe yothola omunye umfundisi la ebandleni ngohlala emqashweni mina manje. Sangama bazalwane. Ngohlala emqashweni ngiyaliyeka mina ibandla manje hayi. Abathola omunye ubaba. Usezoba umfundisi waleli bandla. Nkosi yami. Nkosi yami. Babukisa ngama bazalwane. Nake nalibona ibandla kuvele kufika abantu ababili nje. Wale kule ndawo bayangitelela. Ngiyohlala emqashweni mina. Alisale lodwa leli bandla. Ngiyaliyeka leli bandla. Ngizolikhumbula kodwa leli bandla. Hayi ngikuhlungu wona njengoba sengiyohlala nalo mfana umsizi. Kodwa ngizolikhumbula leli bandla. Ngiye emqashweni Nkosi yami. Msizi, kazi ukhona yena emqashweni kahle. Abazalwane abanikeni Nkosi yami. Ngiyohlala emqashweni ayikho lento. Nkosi yami. Nkosi yami. Ngizomfica lo mfana umsizi. Ngizohlala emqashweni kamakhuzu wayo. Ngoba banikeli vele abazalwane. Ngisho Nkosi yami. Ngasekaneshwa. Ngiganwe ishwa. Uthambo lami lokuya office. Nkosi yami. Ngineshwa. Noma ukhona lo mfana umsizi. Sizi kahla. Hawu, Jesu. Ufunani la wena? Wena. Ya, umina.
Wena ngalela langa ufunani la? Baba, ngihlala la mina, ikwami la, yonke into lana ngizwa ngami.